Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 219. Besilizwile webaba ulu agese lulwa uwe
Sibona. Amen. Ihloko ezokhuluma ngaso sithi Isalakutshela Sibona Ngomopho. Lesi sihlabelelo sokugcina sika baba mkhulu owasiqamba ngo-1934 SNLC. Sekusele izinyanga ezimbalwa ahambe emhlabeni. Umprofeti washiya mhla ka-2 kuMeyi ngo-1935. Uthi-ke baba mkhulu uNkulunkulu umthathile ngomoya wamsa ezulwini. Ezulwini uthole izigidi zamaNazaretha zisesigodini sosizi. Zikhala zithi zikulolu usizi nje kungenxa yakhe ubaba mkhulu uthi waqinisa imithetho. Uthi-ke umprofeti ngithe ngifika kulama Nazaretha ngathola ukuthi angisabizwa ngobaba kodwa sebengibiza ngobaba mkhulu. Wabe esethi akunakuxegisa umthetho kaNkulunkulu. Ngakho ke lesi sihlabelelo sisukela kuleso sibonakaliso. Ngokubuka kwami lesi kwakuyisiprofetho ngoba ubaba mkhulu wahamba emhlabeni amaNazaretha esabalelwa ko-35,000. Hayi kulesi sigidi aseyiso namhlanje. Okwesibili ngesikhathi sika baba mkhulu amaNazaretha umprofeti ayembiza ngokuthi ubaba. Babengasho ukuthi ubaba mkhulu. Leli gama lokuthi ngubaba mkhulu lasetshenziswa engasekho emhlabeni. Okucacisa kahle ukuthi wayiboniswa amaNazaretha ayizovela yena engasekho emhlabeni. Izigidi zamaNazaretha ezaziya esigodini sosizi noma esesigodini sosizi. NgamaNazaretha aphila kulesikhathi samanje. Lokhu kusobala singeze saze sakufunisela noma saphikisana ngakho. Sakhuluma ngaleli gama elithi ngubaba mkhulu. Sachaza ukuthi ingilosi yathi akwamukelekile ezulwini okubiza ubaba mkhulu ngokuthi ubhombela. Ngoba lezi zibongo ubaba mkhulu owaziqanjwa ngabantu. Ingilosi yathi awukwazi ukubiza umprofeti kaJehova ngezibongo osiqanjwe ngumuntu wasemhlabeni. Kube sengathi umprofeti insizwa nje yomgangela. Mhlambe kwangabekezelelwa lokho esahamba nathi emhlabeni. Kodwa manje umprofeti kumele umhlaba umazi ngegama lakhe langempela. Yathi amagama akhe singambiza ngawo ukuthi ngubaba mkhulu. Ngumprofeti Izashembe ngoba leli gama ubaba ilanga walibhala esihlabelelweni. Noma sithi ke uthumekile ngoba lokhu kuyisithopho ezulwini. Ubaba mkhulu wayethoshwa zingilosi mhla zilethe kuye lezi zihlabelelo zasezulwini. So ke isithopho sika baba mkhulu ngokwasezulwini uthumekile. Kodwa amanye amaNazaretha ayaye ephikelele ushembe ukumbiza ngobhombela ngoba engafuni ukuthatha iseluleko sengilosi. Ngalolo suku uyobe usuwedwa
usubona ukuthi isikhulu esingakanani lengilosi ezulwini. Kodwa ngaleso sikhathi kobe sekuphelile ngawo. Ngoba abantu basazofunda ukuthi uhlaleleni akayona lento abacabanga ukuthi uyiyo. Besikhuluma ngezigidi zamaNazaretha esingasaphili ngaphansi besikhuluma ngezigidi zamaNazaretha engasaphili ngaphansi komthetho kaJehova. Kodwa eseze zakhela onkulunkulu bawo abangasazingeni izimfundiso zomprofeti. Ngike ngezwa omunye kulamaNazaretha mbumbulu ebhale kuFacebook ethi ngushembe olalelwayo, hayi iBhayibheli. Akathunywanga ngalo, kepha lalivele likhona. If lali correct, wayengeke afike kithi. Lo muntu ma ekhuluma ngoshembe usho umholi wakhe. Ngithe uma ngimbheka lo muntu uthi wake wafunda eUnisa. Ngazibuza ukuthi umuntu othi wake wafunda eUnisa noma euniversity pho ubhediswa yini kangaka. Kodwa kungenxa yokuthi abafundiswa lutho ngenqubo yokukholwa ethi abagcina umthetho kaJehova. Abafundiswayo ukuhlala bedumisa umkhulu wabo, okunguye uNkulunkulu wabo. Lokhu kudala ukuthi bathe beqala ukukholwa batshelwa ngomholi wabo ukuthi lo ophambi kwenu uyena uNkulunkulu wenu. Konke ukukholwa kwenu kugcina kuloNkulunkulu enimbonayo. Naye lo mholi asikhombe yena ukuthi unguNkulunkulu wamaNazaretha. Ezwakale ewavumisa ngisho esontweni ukuthi akahlabelele ngaye. Leso senzo siphambene kakhulu nomthetho kaNkulunkulu. Umuntu olikholwa. Ngoba kumthetho ukuqala emthethweni elishumi kuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Lokhu okwenziwa ngamaNazaretha kwaShembe kuyisono ngezindlela ezimbili. Okokuqala ukwephula umthetho wokuqala emthethweni elishumi. Okwesibili ukwephula umthetho wesithathu othi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho. Ngokuba uJehova akayi kumyeka ukumjezisa ophatha ngeze igama lakhe. AmaNazaretha alande umuntu emgwaqeni edlala amadayisi, bamfaka izingubo zobukhosi, basebethi uNkulunkulu, unguJehova. Lokho kukodwa kungihlambalaza igama likaJehova. Ezinye izono ezisobala kuleli bandla lamaNazaretha ukuthatha izangoma zingeniswe emzini kaNkulunkulu, zithwasiswe phakathi ebandleni. Kusuke ngisho abefundisi babe ngogobela bethwasise amaNazaretha. Sekutholakala amaNazaretha ephuza utshwala, into eyaziwa umhlaba wonke ukuthi umNazaretha akakuphuzi, akakuphathi ngisho ngesandla utshwala. Amanye amaNazaretha asegunda ngisho amakhanda abo. Umthetho kaJehova usuvele washawa indiva emva kokuba lesi sithixo sesiNkulunkulu wabo. Isihloko sale nkonzo sithi Isalakutshela Sibona Ngomopho. Lesi saga sisho umuntu ukuthi uma exwayiswa ngengozi engamehlela angasemukeli isixwayiso aze ebone ngoba ingozi isimehlele. Lapha emhlabeni sizinhlobo ezimbili zabantu. Kukhona umuntu okuyaye ukuthi uma umtshela into alalele bese eyiyeka into omxwayisa ukuba eyenze.
kodwa futhi kunohlobo lomuntu ongasithathi iseluleko somunye umuntu owazi ukuthi okuyikho ilokho okucatshangwa nguye. Umuntu onjalo ke angeke umenze lutho ngoba wazi ukuthi nguye yedwa ohlakaniphile. Kwesinye isikhathi kuyenzeka usiphikise iseluleko somuntu ngoba ucabanga ukuthi asiyiso, kanti lokho okuphikisayo ikhona okuyikho. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu ongakaze alenze lelo phutha. Ngo-2006 savakashelwa inkosazana. Ekuqaleni sasicabanga ukuthi iwumuntu nje ofana nathi, kodwa emva kwesikhathi sabona ukuthi no, ingilosi le, ngumoya lo. Noma engazange wazichaza kanjalo, kodwa sabona ukuthi ingilosi le. Mhla ka-4 January 2010 le ngilosi esasesiyazi ngokuthi uhlaleleni ngoba yazichaza kanjalo, yangazisa ukuthi kumele ngiphume ebandleni lami bese ngisungula elinye ibandla elizoshumayela licacise licacisele umhlaba wonke ngendlela eyiyo yokukhonza uJehova. Lokhu ukukhuluma akungiphathanga kahle, ngangokuthi ngakuphimisela ukuthi kanti le ngilosi izongihlubula ekukholweni, ithi ngizoyenza kanjani into enjalo. Ayigcinanga lapho, yabe sithi kuwo u-2010 angingayi entabeni yasenhlanakazi. Lapho-ke ngenqaba isizulu, ngathi akwazi ukuthi kungumhlangano ngingayi emhlanganweni enhlanakazi. Lo muntu wasezulwini wathula, awaze wangiphikisa, kodwa waphika ngokuthi useshilo. Kwathi kusentabeni enhlanakazi ngavele ngashibilika obala etshanini, ngabhinyilika unyawo. Ngathi ngibuya enhlanakazi ngase ngithwebe. Ngaya esibhedlela, ngabuya sengikhonkiwe. Ngangiya enkantolo sengihamba ngesinduku. Ngethemba ukuthi bakhona lapha bake bangibona. Kodwa kuseqinisweni yayingitshelile ingilosi ukuthi angingayi enhlanakazi noma ingazange inginikeze isizathu. Inkinga ngengilosi ukuthi ukukhuluma kwayo kuyaye kufane nephupho. Awukwazi ukubuza konke ngento eyikhulumayo. Futhi njengasephusheni kwesinye isikhathi ibe nokukhuluma okufisha ekushweni imicabango ukuthi ngabe ibichaza ukuthini ngalokho. Lokho kwenza ukuthi nawe wenze amaphutha bese ubona muva ukuthi lokho engikwenzile noma engikucabangile bengayikho. Maningi amaphutha engawenza ekuphikiseni lokho ingilosi eyayingitshela khona. Okunye okwagcina kungilimaza noma ngingeke okunye ngikuchaza. Kodwa manje sekuyangihlupha kakhulu. Sengiyabona manje ukuthi ngaphisa umuntu wasezulwini ngenziwa ukungazi. Kodwa sengiyazi manje. Ngicela ukuba inkosi ibe nomusa kimi, ingithethelele kulawo maphutha engawenza ngenziwa ubuntwana. Ngicela ukuba engakusho nengakwenza kungabi nomphumela omubi kimi nabantwana bami. Nangenziwa ukungazi Nkosi yamakhosi. Kodwa abanye abantu baya beyiphikise ingilosi. Hayi ngoba bengaboni ukuthi ingilosi ekhuluma lokhu khuluma. Kodwa ngoba besuke bengene umoya omubi, beqhutshwa nguSathane. Baya bethi ngeke bona batshelwe ilengilosi kaMpanza. Bese beqhubeka nokwenza into abakhuzwe kuyo
ukuthi abangayenzi. Baqhubeke ukuyenza ngoba bethi ngeke bathathe into abayitshelwe nguhlaleleni oyingilosi kaMpanza. Kodwa uhlaleleni akasiyona ingilosi kaMpanza, ingilosi kaJehova ethunywe kimi ukuba ngami iqondise indaba kaJehova emhlabeni. Eminyakeni ephambili kwaba nomfana ozalwa inkosi owakhulela ekuphakameni. UThesu wabe esengenwa ngumoya wokuhlubuka ekhona ekuphakameni. Waqonywa ngamakhosazana nangomakoti babantu ekhona ekuphakameni. Wakhuzwa kulokhu kodwa wangakuyeka, wakwenza ngenkani. Wabe esebizwa inkosi ilanga ithi kuye, mfana, njengoba lapha ekuphameni ngumuzi kaNkulunkulu, uma wenza isono kuwo uyothethelelwa kanjani? Lezi zono ozenza lapha ubohamba uyozenza ezweni lakini, hayi lapha ekuphakameni. Kodwa noma uzenza khona ezweni lakini, zohamba zihambe zikuhluphe. Angeke zihluphe mina, kodwa zohlupha wena. Wena ucabanga ukuthi ngokwenza lezi zinto ngenkani uhlupha mina, kanti cha, uhlupha wena. Amen. Nempela lo mfana akakhulanga, wathi eseyinkosi waphuza kakhulu, kanti uyinzalo yamaNazaretha. Wagcina ngokufa esemncane. Esefile wabuya esepoka ezocela intethelelo. Weza emndenini wakhe ethi abamyele kubaba ilanga beyomcelela intethelelo. Lesi sono owayesenza ngenkani sagcina sehlupha yena. Kwaba nguye manje ocela umndeni wakhe ukuba uyomcela intethelelo kubaba ilanga. Ithi-ke inkosi ilanga, ngamtshela ukuthi le mikhuba oyenza enkonzweni ngoba icabanga ukuthi uhlupha mina, kodwa ekugcineni iyohlupha yena. Bonke-ke abantu abenza izinto ezimbi kuyaye ukuthi uma sebesebunzimeni bese becela intethelelo bethi bebengazi. Sikhona isono ongasenza ngoba ungazi, ubone emuva ukuthi wenze iphutha. Kodwa izono eziningi abantu bazenza bazi ukuthi isono lesi engisenzayo, kodwa besenze ngenkani. Angazi noma abantu abenza izono bazi bayithola, abenza izono bazi bayayithola intethelelo. Kodwa encwadini yamaHebheru 10 verse 26 to 27 kuthi, ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesilwamukele ulwazi olupheleleyo lweqiniso, akusekho mhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono, kepha kuphela ukulindela ukwehlulelwa okwesabekayo nomlilo ovuthayo ozonqunqisa amaphikankani. Amen. Labo bantu-ke abanayo intethelelo ngoba bathuka umoya ongcwele, bebona ukuthi umoya ongcwele lo. Abantu abathuka uhlaleleni njengami namhlanje bayazi ukuthi ingilosi uhlaleleni. Angazi ukuthi lawo maNazaretha ahlale esithuka, ethuka nengilosi, intethelelo bayoyithola yini? Kodwa thina uJehova wasitshela ukuthi uma ingilosi ifika phakathi kwethu siyilalele, singayivukeli, ngoba ayikuzithethelela izono zethu, ngoba igama likaJehova likulo. Ku-Exodus 23 verse 60
Ku-Exodus 23 verse 20 to 22 uJehova wakhuluma lamazwi kubantwana bakwa-Israyeli. Bheka, ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni futhi ikufinyelelise endaweni engiyilungisileyo. Ilalelisise futhi uyithobele, ungayivukeli, ngokuba ayikuthethelela iziphambeko zenu, ngokuba igama lami likuyo. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, wenza konke ekutshela khona, ngiyakubazonda abakuzondayo, ngibe isitha sezitha zakho, kusho uNkulunkulu. Thina ngaso sonke isikhathi siyazama ukuyilalela ingilosi, senze lokho esitshela khona. Kodwa amanye amanazareta ahlalela ukuthuka lengilosi, hayi ngoba bengaboni ukuthi ingilosi le, kodwa ngoba becasula ukuthi yathunyelelwani kimi. Bethi uma kuyingilosi ngempela, kwakufanele ithunywe kumuntu mhlawumbe wakwaShembe ngesibongo. Kodwa lawo manazareta okumele bekwazi ukuthi ngeke kuthi ngoba bayayithuka lengilosi bese kujika ukuthi ingilosi kaJehova le abayithukayo. Ngeke kujike lokho. Njengoba beyizitha zaleli bandla elisungulwe ezulwini, bayizitha zikaJehova. Uthi uJehova, ngiyakubazonda abakuzondayo. Leli bandla lasungulwa uJehova, lisebenzela uJehova. Ngakho-ke uma lihlasela, uhlasela uJehova. Ngoba imini nobusuku sifundisa abantu ukuthi ababuyele kuJehova. uJehova nezingilosi nabangcwele bayajabula ngathi. Ngicabanga ukuthi ayikho inkinga enkulu ongabhekana nayo njengokuzondwa nguNkulunkulu. Kodwa uma ungahambi ngezimiso zikaJehova, uba isitha sakhe. Ku-Exodus 20 verse 5 uJehova uthi, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ngoba nginguNkulunkulu onomona. Izono zawo yise ngizehlisela phezu kwabantwana esizukulwaneni sesithathu nesesine sabangizondayo, kusho uNkulunkulu. Amanazareta kumele azi ukuthi uma elwa nesithunywa sikaJehova noma elwa nengilosi, asuke elwa noJehova uqobo. NguJehova oba yisitha sabo. Uma kungebe njalo, kungasho ukuthi akusiyo ingilosi le eyafika phakathi kwethu. Uma laba abantu abasithukayo bengathuki uJehova, kungasho ukuthi asihambi nayo ingilosi. Uma ulwa nami noma uzonda mina, usuke uzonda uJehova, ngoba ngithunywe nguJehova ukuba ngibuyisele ibandla lakhe endaweni elalikuyo ngesikhathi sikaMose nangesikhathi somprofeti uIsashembe. Ezulwini kwehliswe izingilosi eziningi ukuzosibheka sivikeleke kulabo abasiphazamisa ekwenzeni umsebenzi esithunywe ezulwini ukuwenza. Uma ulwa nale ngilosi kaJehova, usuke ulwa noJehova uqobo, ngoba igama likaJehova likuyo. Ungazikhohlisi ukuthi kukhona intethelelo oyoyithola. Uhlalelene
Ziningi izinto esazitshelwa ingilosi sisesebuhleni okwakuthi uma siziveza sibhuqwe noma sihlaselwe ngokuthukwa. Kodwa manje zonke lezo zinto ingilosi yazisho sesifezeke cishe zonke. Uma namuhla amaNazaretha usuwakhumbuza lezi zinto kuba sengathi uyabakolodela, kanti lokhu okwenzekayo baxwayisa ngakho kungakenzeki. Sisesebuhleni umholi webandla lamaNazaretha kusengubaba uThingo. Ingilosi yathi emva kwababa uThingo kovela oshemba abaningi. Leli bandla loholwa ngumuntu ongazange wakholwa kwasekuzalweni kwakhe, kodwa uyolihola leli bandla ngegunya lokuthi uzalwa kwaShembe. Ngakuveza lokho, kodwa ngahlaselwa ngezinhlamba ezimangalisayo. AmaNazaretha angibiza ngayo yonke into, kwasala ukuba bangishaye. Nempela ekuhambeni koThingo leli bandla laba nombango oshisa phansi, kwayiwa ezinkantolo ezadonsa kuze kube manje. Kodwa iqiniso lemsulwa ukuthi njengamanje leli bandla liholwa ngumuntu ngaphambili owayengazange akholwe inhlobo, owayezidlela utshwala, enza izinto ezinye esingeke sizibale lapha. Kodwa leli bandla walihola ngegunya lokuthi uyinkosana kwabo.
konke lokhu okuhlekiswa ngakho umkhokha kwenzeka kuleli bandla. Ngiyafisa ukuthi abantu bawubuka umkhokha bebona ukuthi kuhlekiswa kanjani ngaleli bandla. Ngo-August 2010 ingelosi isingitshelile ukuthi angiphume ebuhleni, kodwa mina ngiteleka. Yafika kithi ikhathazeke isimanga, yabe isithi ngithunywa amakhosi amathathu asekuphakameni, athi leli bandla lizoba inhlekisa emhlabeni. Athi amakhosi asekuphakameni asethembe wena ukuthi nguwena ozokwazi ukulitakula leli bandla kuleli hlazo elizongena kulo. Yabe isiqhubeka ingelosi ithi nami mfowethu sengethembe wena, ungangidumazi. Ngaleso sikhathi ingelosi yayisangibiza ngokuthi ngingumfowabo. Ngalesi sikhathi ngangisateleke ngempela ukuba ngisungule leli bandla, kodwa ngakukhuluma lokhu kumaNazaretha. Esekhona ubaba uThimo, ngagcina sengibizwa ngomprofeti wamanga. Namhla ngifisa ukucacisa lento eyakhulunywa ingelosi, ngaze ngathukelwa yona, kwathiwa ngingumprofeti wamanga. Okokuqala, ekuhambeni kwababa uThimo, amaNazaretha ayisana ezinkantolo ebanga ubuholi, esikhundleni sokuthi amaNazaretha aziwe umhlaba ngevangeli alishumayela ngoNkulunkulu, wona aziwa ngamacala ombango obuholi, etholakale egcwele izidaladi, eyikazela ngezingubo zesonto ezinkantolo. Ihlazo lokuqala lelo ukuthi abantu abathi banoNkulunkulu betholakale bebanga ubuholi bebandla. Ungaze wazi ukuthi umuntu uma enomoya kaShembe akaphumi ngane eyoshumayela esikhundleni sokubanga isikhundla. Kwathi lowo mholi owamukelwa ngamaNazaretha wavele wahlambalaza ibandla ngezindlela eziningi. Wazibonisa yena ukuthi unikwe into ongayazi futhi ongafune kuyazi, ngaphandle kokuba aqoqe iminikelo asicebise ngayo, njengoba kwenzeka emidlalweni umkhokha. Umkhuba owasishaqisa sonke kwaba ukuthatha amaNazaretha ngeSabatha awayise enkundleni yebhola eyowahlanganisa namabutho asemhlabeni. Kulusiko lwaleli bandla ukuthi uShembe akasuki lapha ekhona ngeSabatha, ngaphandle uma kungaba nento emphoqayo engingayazi ukuthi ngabe kuyini, ngoba angikaze ngimbone ekwenza. uShembe akaphumi nje ngeSabatha, ngaphandle ukuthi wayela ukubukisa ngobuningi balandela eyobukisa ngobuningi bamaNazaretha. Angeke naye echaza ukuthi wayewasaphi amaNazaretha enkundleni yomdlalo ngeSabatha, ngoba wafika wangashumayela, kodwa wafika wayisichothe nje. Angeke amaNazaretha esho ukuthi ayokwenzani enkundleni yebhola ngeSabatha, ngoba akashumayelanga. Akho umuntu eNazaretha wakwashumayela, bafike bahlala nje babuka amabutho. Njengomholi wenkolo kaJehova, okwakumele akwenze ukuthi uma esezihlanganise nalamabutho afika shumayele, ewashumayeze phela. Ubaba ilanga wake wamenywa enkundleni yomdlalo, kodwa hayi ngeSabatha. Wayehlangene namanye amabandla, wafika washumayela. Kanjalo nenyanga yezulu yake yamenywa emkhosini lapho okwakugcwele amabandla ahlukene, hayi kodwa ngeSabatha.
naye wathatha amaNazaretha ambalwa, nganginawo la maNazaretha, wafike wanikwa inkonzo washumayela. Ukusuka komholi wamaNazaretha eyoqhomoloza ezinkundleni zebhola ngeSabatha, amaNazaretha engababikho enkonzweni nomholi wawo, kubonisa ukuthi lo muntu othi ungumholi wamaNazaretha akazi lutho ngenqobo yaleli bandla. Kodwa kungamangalisi ngoba vele wathathwa emadayisini. Yikho esenesibindi sokuthi athi unguNkulunkulu, unguJehova, ngoba akazi lutho ngokukholwa, njengoba kuvele nakulomdlalo othi umkhokha. Nakulomkhokha kukhulunywa yonke lento eyenzeka ebandleni lamaNazaretha. Okubalekile ukudla iminikelo eyimphefumulo yabantu bese kuphela lapho. Kodwa kulungile ekwenze lokho, ngoba ifa lezula lidliwa zihlakaniphi zasemhlabeni. Lo mholi akukho vangeli onalo noma ngani, kuphela ukukhangisa ngobukhulu bebandla oluholayo nangezimoto eziphambili, ehamba akha izitezi wonke umhlaba ngaphandle kokucabangela laba bantu obaholayo. Lesi senzo siphambene nesisekelo saleli bandla esabekwa ngumqali wendlela. Umprofeti wayengena moto, kodwa wathenga imihlaba engaphezulu kwa-41 ethengela ibandla. Kulezi ndawo kwakuhlala izintandane nabafelokazi. Ngisho kuyiwili yakhe umprofeti wathi iminikelo yebandla iyokwakha izindlu zesonto, yakhe izikole, yondle izintandane, ithenge imihlaba lapho khona kohlala izintandane nabafelokazi. Lokho kubhalwe phansi kuyiwili kababamkhulu. Kuwumsebenzi womholi wakuleli bandla ukufeza izifiso zomqali wendlela ezikuyiwili yakhe, ukuthi emalini ibandla elinikelayo abheke ukuthi amalunga alo anhlwempu asizakala kanjani. Hayi ukuthi yonke iminikelo yebandla umholi azicebise yena nomndeni wakhe, akhohlwe izintandane nabafelokazi abasebandleni. Indlela leli bandla elikhulu ngayo angeke lehluleke ukwenza konke lokhu ubabamkhulu owakubalayo. Kodwa esikhundleni salokho kuthathwa iminikelo yemphefumulo yabantu, kwakhiwe izitezi zomuntu oyedwa umhlaba wonke, ngoba kuthiwa uNkulunkulu. Naye angeke asho ukuthi lezi zitezi eziningi kangaka ezigcwele umhlaba kanye nezimoto ngezani, ngaphandle kokuthi kuxhashazwa iminikelo yemphefumulo yamakholwa. Ngithi lezi zinto angiyikhulume ngoba ngathunywa ukuthi ngiqondise uNazaretha. Akukho umuntu kenzomesaba uma enza into ephambene noNazaretha, ngoba sekuhlekiswa ngathi. Uma uke ufunde uthatha umkhokha, lo mdlalo uthi umkhokha, uyothola isimangaliso ukuthi zonke lezi zinto engikhuluma ngazo kuhlekiswa ngazo. Kodwa konke lokhu akumangalisi, ngoba kwathathwa umuntu emgwaqweni wazogxunyekwa phakathi kwamakholwa, kwathi usenguNkulunkulu, usenguJehova. Naye ngoba akazi lutho ngalento okuthiwa akayihole, wavele wasanganiswa imali. Njengokwejwayelekile kumuntu obambe ijackpot engakaze abe nemali, wavele wayihlaphaza iminikelo eyimphefumulo yabantu, ngoba akazi lutho ukuthi umnikelo umphefumulo womuntu. Kodwa akekho ongamkhuza noma ameluleke, ngoba awukwazi ukuthi ungumuntu weluleke uNkulunkulu, ngoba uzisho yena ukuthi uNkulunkulu, hayi ukuthi kusho abantu njengoba behlale besho.
Ingilosi ike yakhuluma ngalezi zinto ezenziwa ngamaNazaretha nomholi wawo, ukuhlambalaza nokudelela uNkulunkulu, ngoba ukadelela uNkulunkulu lokho. Ithi-ke ingilosi lapho uNkulunkulu aphendula khona ngayo yonke lento eyenzeka kulamabandla, koba buhlungu nasenhlizweni zethu. Sithi kodwa sekungathi ngoba bayashawa besale sebeshawa kanje. Asazi ukuthi bawushawa kanjani, kodwa yasho njalo ingilosi yathi mhla uNkulunkulu wabashaya koba buhlungu kithi. LaManazaretha nalomholi wabo abaqhubeke behlekise ngebandla likaJehova. Yonke lento abayenzayo abayenze kakhulu, bangasoli, ngoba khona usuku uNkulunkulu obabekele lona lapho okoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Isishilo ingilosi kaJehova lokhu kuzokwenzeka, bengasho ukuthi angibaxwayisanga. Ekuqaleni akakho umuntu obengenza umdlalo ngaleli bandla. Akekho nje, ngisho ungabona yonke imidlalo bungeke uthole umdlalo ngaleli bandla. Kodwa namhlanje na indlela okuhlekiswa ngayo ngaleli bandla kumkhokha ungamangalisa. Ngisho izithombe zikaShembe kuhlekiswa ngazo. Ingilosi yayibona lento ngoba yathi singabe sayifaka izithombe, asifake ama-emblem nje bangiyifakile nje. Ngoba yabona ukuthi yonke lento yezithombe zikaShembe izohamba ihambe ibe inhlekisa kubantu. Ngoba ngendlela amaNazaretha abesekwenza ngayo ubufica ngisho idakwa kunezithombe zikaShembe kuzo. Lento engayitshelwa ingilosi ngo-2010 isiyenzeka njengoba injalo. Sekunomdlalo omkhokha osungulele ukwenza inhlekisa leli bandla lamaNazaretha. Kodwa yiwo amaNazaretha enze leli bandla inhlekisa. Ngakho konke bavuna abakutshalile. Angakho ukuthi azange sabatshela ukuthi lento yokuthi nibize umuntu ngokuthi uNkulunkulu, nibize ukuthi umuntu ukuthi uJehova, kuzosidalela inkinga, kuzoyidalela inkinga lonke leli bandla. Kakhulukazi ngoba uma kuthukwa ibandla lamaNazaretha sithukwa sonke. So sekuyithi sonke manje na esibiza umuntu ngokuthi uNkulunkulu. Sekuyithi sonke manje esibiza umuntu ukuthi uJehova. Kulomdlalo manje na sekwenzeka lezi izinto abanzenza amaNazaretha, kuthathwa umfana ethathwa impela umbone ethathwe edlala amadayisi, ethathwe ngabantu esiwe enkonzweni efaka umNazaretha, ebese eqanjwa igama kuthiwa umkhululi, eqa kuthiwa uJehova. Kukhona enye indawo lo mfana ebelokhu uzakhona ebeka ifoto likayise. Wathi omunye hayi walokhu sihlupha kanti ufuna libeka kanjani? Kodwa hayi angikwazi phela mina ukusiza ngoba nguJehova. Kwenziwa inhlekisa. NguJehova. Yabo. Uvele uthule qhamuka omunye athi hayi leli foto leli njengoba ulibona njena lizokwenza imangaliso, lihambe la untshontsho. Lizokwenza imangaliso. Omunye ongakholiwe ethi hayi ifoto lezi imangaliso zinezokwenziwa ifoto. Ngani ngoba leli foto manje meaningless ngisho kubantu bonke bomhlaba. Kodwa nginzalo yamaNazaretha. Angaze ngizwe noma imuphi uShembe ekhuluma ngefoto. Ifoto laqala lifakwa ngamaNazaretha as an emblem njengoba kusuke kwenza abantu benkatha bethatha isithombe sikalokhuza suka umntwana waphinda ngene abantu beANC bethatha izithombe
zikaMandela silaqala kanjalo uShembe aze ekhulumela uthe ngafoto kodwa manje leli foto leli selingenye into kukhulunywa lokho nalokho ngalo ukuthi maqhamuka umuntu noma uphucile ethenga leli foto selibusiness and it has lost meaning thatha abantu abathathwe etshwaleni bephuza utshwala base befakwa sekufaka amafoto abo sekuthiwa bangonkulunkulu and we are becoming a laughing stock emhlabeni. Leli bandla is becoming a laughing stock emhlabeni. Hayi ukuthi angibatshelanga ngabatshela long time ago. Ngathi lento ngelinye ilanga iyonhlupha. Bangiyisa bavele bephike into ngafaka isithombe. Ivideo kaBaba uthi ngokudala ngiba lapho baba uthi ngebatshela ukuthi asingabizi uShembe ngoNkulunkulu. Ngayifaka leyo video ngathola impendulo ezi over 1000 ngithuka ngamaNazaretha bethuka uShembe ngoba bengathuki mina babethuka lo owayikhuluma kodwa bethuka mina engifake le video kaBaba inyanga kaBaba uThixo ukuthi musani ukubiza umuntu ngoShembe ngoba ngisho ubaba omkhulu akaze ikhulume leyo nto bangithuka namhlanje balamahloni mase kuqhamuka amavideo lapha yena sekhuluma ethi ngiuNkulunkulu ngoba ngizalwa uNkulunkulu khuluma yena manje ngiuNkulunkulu ngoba ngizalwa uNkulunkulu and leli bandla has become a cult ngoba akakho umuntu owazi indaba kaNkulunkulu ongakhuluma into enje. Bakhona ababethi umnikazi walomdlalo akathathelwe izinyathelo zomthetho. Kodwa kulomdlalo akukho okudlalwayo ongamanga. Ukuthi nje uma wenza ihlazo bese lenekelwa izwe uphatheka kabi. Sengathi lingahlala lifihliwe. Uma nje ungaqala umdlalo kaJesu ebethelwe isiphambanweni akakho amaKristu angathi uhlekisa ngoJesu ngoba vele kwenzeka nabo ke abakuvume ukuthi bathatha umuntu emadayisini bamenza umholi bathi uNkulunkulu ngoba kwenzeka umkhokha is dramatizing into eyenzekile lapha kuleli bandla ukuthi bebize lo muntu ngokuthi uJehova hayi ukuthi idrama nje echwensa kuNazaretha into amaNazaretha ayishoyo into naye umholi wamaNazaretha osho ukuthi mina ngiuNkulunkulu such a thing vele ungazi ukuthi uzothini ngayo. Kufanele ukuthi umhlaba wazi ukuthi lo mholi wamaNazaretha azi igidi oseqinisweni waba ngumholi ethathwa emgwaqeni edlala amadayisi. AmaNaza anoNkulunkulu olandwe emadayisini. Yikho engasahambi ngezimiso zikaJehova ezenzela okuningi okuphambene nenqubo yaleli bandla. Yini ongayibheka kumuntu olandwe emadayisini bese uthi umbeka phambi kwakho uthi akakufundisa indaba kaNkulunkulu engakaze esho nokuthi uyaphenduka umthathe nje impela etshwaleni uthi akalokhu uzukuthi uzoma phambi kwabantu ebafundisa indaba kaNkulunkulu. What are we expecting? Kumele futhi kuvele ukuthi njengoba naye esezibiza ngoNkulunkulu ngoJehova okuseqinisweni nguye ibandla lakhe olufundise ukuthi yena unguJehova. Akuvele lokho ngoba amaNazaretha belokhu ethi hayi sikhuluma ngemisebenzi yakhe hayi sikhuluma ngemisebenzi yakhe kodwa uyisholo yena ukuthi ubaba uNkulunkulu ngakho ke uNkulunkulu uzala uNkulunkulu ngakho ke nami ngiuNkulunkulu uyikhulumele yena and uphoxa lonke ibandla lamaNazaretha uhlekisa ngathi emhlabeni wonke
hlekisa ngathi emhlabeni wonke. Ukuzibona enayo yonke imali ekhonzwa kumenza acabange ukuthi usenguNkulunkulu, ngoba akazi lutho ngoNkulunkulu. Angikholwa ukuthi lo mholi uke lifunde nje iBhayibheli azi ukuthi kufundiswani ngoNkulunkulu. Angikholwa ngoba akakho umuntu ophila ekhanda ongama phambi kwabantu ethi ubaba uNkulunkulu ngakho ke nami ngiuNkulunkulu. Futhi I suspect ukuthi kukhona wayekudlile. Ngoba akakho umuntu ophila ekhanda ongakhuluma into enje. Siyahlekwa manje, siyathukwa, senzwa yonke into ngomuntu nje obekwe phambili wazohlekisa ngathi. Sonke manje sikulelo tabu. Akubekwe obala ukuthi ayikho into esingayiphika uma abantu bethi akulona ibandla likaJehova leli, ikhathi lena. Ngoba umholi walo ozisholo yena ukuthi nguye uNkulunkulu, nguye uJehova. Leyo mfundiso ngiyamaKhaldisti. AmaKhaldisti angakhuluma into enjalo. Ngaba nokudideka uma ithi ingilosi amakhosi amathathu asekuphameni asethembe mina ukutakula leli bandla obishini elikulo. Ngoba ingilosi leyo nto yayisho ngo-August 2010. Ziningi izinto ezingamahlazo ezenzeke kuleli bandla, kodwa lena is the highest. Angiyiboni futhi yokuyibe ngaphezulu kwayo. Kodwa sisazozwa okukhulu okusazokwenzeka. Sesifikile isikhathi ukuba ibandla lase-NCG liphumele eshashalazini, lihlabe lihlikize lento eyenziwa yilamakholwa mbumbulu, okusukela abantu abangazilutho ngokukholwa kuthiwe bangoNkulunkulu, bangoJehova. Umhlaba awufunde ngathi ukuthi ubabamkhulu wawafundisana amaNazareta ngokukhonza uJehova kuphela. Sengathi kungaba umkhuleko wawonke umuntu othanda ukukholwa ukuthi kungathi ngokuhamba kwethu emhlabeni kusale kwenzeka lento eyenzeka kwaShembe, ukuthi abantu babange ubuholi, hayi ngoba befuna ukukhola ibandla, kodwa ngokubuka ibandla njengengcebo okumele ibanga. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi engayenzi lento yenzeke lapha phakathi kwethu, ukuthi ekuhambeni kwethu emhlabeni leli ibandla bese liba nembango. Ngiyabacela abafundisi ningakwenzi. Ngiyabacela abakhokheli, bashumayeli, bonke abantu nikhuze lento ingenzeki inhloko, ngoba libandla likaJehova leli. Yikho ingilosi yathi angicacise ngisaphila ukuthi leli bandla emva kwami akekho umuntu wakwampanza oyolihola. Kwasho ingilosi lokho. Yathi kucacise ukuthi akekho umuntu wakwampanza oyolihola. Okwesibili, asikho isibonga esisodwa esohola leli bandla ngokulandelana. Ngoba ikhuluma lezi zinto ezenzekayo. Kanjalo akusoze kwasukelwa noma imuphi umuntu ukuba ebe ngumholi webandla, kodwa bekhona abafundisi ebebesebenza nomholi. Noma kumapha amabandla abelungu kuye kube nesigungu sabafundisi ukhethwe phakathi kwabafundisi. Akwazi ukuthi kukhona abafundisi esontweni bese kuvele kolandwa njena idakwa, noma kolandwa abantu kwamanye amabandla abadla ingulube bese kuthiwa bazohola ibandla bangakaze bebe khona phakathi kwalo. Yiyo lento yenza ukuthi ngoba kuthiwa hayi ngabakwaShembe. Hambe kolandwa uma ungasubhekisise akakho umholi kulabo abaholi ongakaze ekuphuza utshwala. Abakaze bengabi nendaba lento, kodwa bazi ukuthi ngoba bangabakwaShembe
kuzothi makuhamba umholi koyekwa abafundisi kolanda bona noma ngabe bephuza utshwala uyolanda yena ebahole and nanku umphumela washo baba ilanga wathi emva kwababa mkhulu kuvela abantu asebethi bangabafundisi kodwa benganawo umoya kaShembe. Ungaba nomoya kaShembe kanjani ungazi uzokhola? Okwesithathu, noma imuphi umholi kuleli bandla akaye kuzicebisa ngalo ngaphandle kwemali yokondla yena nabantwana bakhe abasengaphansi kwakhe. Umholi waleli bandla uyoba nomuzi owodwa kanye nemoto yakhe yodwa noma ezimbili. Ngoba nezimoto zebandla ezosebenza umsebenzi webandla. Kuzwakala lokho. Ibandla lomondla umholi. Akusho ukuthi umholi ufanele ehlupheke. Kodwa hayi ukuthi umholi ecetshiswe yibandla. Ngoba uphethe umsebenzi kaNkulunkulu. Umholi wakuleli bandla kuyo yonke imihlangano oyihambelayo uyohlala kuyimoto home noma kuyicaravan. Khona ama motor home lapha amahle kabi mawungase ube leli bandla lizokhula. Mase likhulele leli bandla akudingi ukuthi uzohlala kuyicaravan. Ungaba nemotor home nje elibus. Okuthiwa ama-RV. Yeah. Ungaba nayo RV motor home elibus nayo yonke into efana nehotela nje. Kulungile benayo, but it's mobile. Kunokuthi umholi eyalapha la abantu bekhiphe imali kuthengwe ifurniture kuthengwe kwakhiwe izindlu eziphambili izitezi ehlale insuku ezimbili eshiye kuyiwe kwenye indawo. Lento ngiyibonile yenzeka phambi kwami nathi sekhona ebuhleni. Kwakhiwe umuzi omuhle othi ufica ubugcwele amagundane. Neingubo ngoba umholi wafika usuku olodwa wahamba mningi lemizi. Ubolele phansi. Nayo yonke element lokuzwa lezi zinto ezizogcina ihleli imbuzi. Hayi ukuthi ngiya-exaggerate zizogcina ihleli imbuzi. Namanje zizohlala abantu ngoba umuntu oyedwa ngakhiwa isitezi esikhulu esinazo zonke izindlu kodwa futhi kuthiwa umuntu lo muntu uhlala yedwa. Ngaphela uShemba akahlali nabantu endlini uhlala yedwa ngoba umholi. Nonkosikazi wakhe uya kuye nje ngaleso sikhathi. Kodwa uhlala yedwa angaze kulona noma uhlala nabantu yini. Kodwa umholi wethu. So yonke lendle engaka izosebenzana kuchithwa imali. Ngakho ke kunayo imvume ukuthi umholi ebe noma icaravan enhle kanjani noma imoto home enhle kanjani. Kodwa kube imoto home ehambe ngayo ukuze engahambe lale emahotela. Angeke kuleli bandla kuhambe kwakhiwa imizi ezohlala umholi esikhundleni sokwakha izindlu zesonto. Asikwazi ukuthi silibandla likaNkulunkulu size sedlulwe amaqembu ezombusazwe. Nansi ANC yasungulwa ngo-1912. Kusukela kuleso sikhathi kuze kube manje ayikaze ibe nembango yobuholi. Ayikaze. Yasungulwa kacishe kanye nalo leli bandla ngo-1912. Leli ibandla laba khona wafika ubaba mkhulu lapha ngo-1910. Kodwa i-ANC yasungulwa ngo-1912. Kuze manje akaze kube naba umbango walokho zabaholi. Why? Because i-constitution iclear. Nalapha ke yenzeni i-constitution ibe clear ukuze ningabangi. Ngathunywa ingilosi ukuthi ngiyikhulume lezinto. Ngoba we are so concerned about lento eyenzeka ebandleni lamaNazaretha nakuwo wonke amabandla abantu abamnyama. Kwenziwa yini kumabandla ukuthi uma usungula ibandla bese liba yifa lomndeni wakho?
akusiwo yini umsebenzi kaNkulunkulu lo. Kwenziwani ukuthi abantu abamnyama kube njalo? Usuke ungasebenzeli yena yini uNkulunkulu? Usuke wakha ifa lomndeni wakho ngegama lokuthi uyisebenzise kaNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi kimi, leli bandla lizoba inhlekisa emhlabeni. Isho ibandla lelaManazaretha. Lapha linhlekisa namhlanje. Uma ufuna ukubona ukuthi linhlekisa kanjani, hamba ulandela umkhokha, umdlalo othi umkhokha. And akufihliwe ukuthi ngamaNazaretha. Akufihliwe. Noma bengalibiza igama kodwa yonke into nje ngiyamaNazaretha. Kulo mdlalo umkhokha kuvezwa umuntu ophuma ejele, obe isidakwa, esencengwa ukuba abe ngumholi, bese ebizwa ngoJehova. Naye wazisho lo umunye wathi, hayi phela mina nguJehova. Awukwazi ukungithuma mina ngoba nguJehova. Kodwa sabatshela ukuthi lento eniyenzayo ngokusasa izohlupha nina. Baqala bethi hayi sisho ngemsebenzi yakhe, sekusho yena manje uthi ubaba wayeNkulunkulu. Ngakho uNkulunkulu uzalane, uzala omunye uNkulunkulu. Nami ke nguNkulunkulu. Kusho yena. Emva kwalokho bese kuthathwa umfana edlala amadayisi, efakwa ingubo yebandla, ethatha esiwa enkonzweni. Sekuthiwa sekunguye umholi, naye ebizwe ngoNkulunkulu ngoJehova. Yabona lo muntu owenza lo mdlalo ungathi uyiNazaretha. Wayitadisha yonke into eyenzeka kuleli bandla. Futhi akhona amaNazaretha ayemtshela ukuthi kwenzekani. Bese vele ekuthi nje. Yabo. Kodwa ngiyamazi mina ngoba phela ungwala eBergville. Futhi ngangejwayelene nami naye. Lo umvango kuthiwa yini? Umvango. Nangokuqala komvango ngiyazi ukuthi wenzeka kanjani. Akahlambalazile. Utshela umhlaba kufanele saziwe ngalento ngoba hayi ukuthi uqamba amanga ukuthi kwathathwa umuntu emadayisini wafakwa ingubo emhlophe kwase kuthiwa ulokhoza uNkulunkulu. Into eyenzeka le. And siyakwazi okuningi okwenzeka esingeke sikhulume lapho kwenzekayo. Into yokuqala oyenzayo ukuthatha izindodla zemali eyothenga imizi kanokusho lapho esehlala khona nomndeni wakhe, athenge nezimoto eziphambili. Emva kwalokho azitike ngotshwala, adakwe aze anyamaphepha. No. Kwenziwa njalo lapha kumlokhozi. Wathi mangabe esenikezwa imali wayithatha wayiqabula. Wabonga lo obekade ephethe ibandla. Wathi angaze ngiyibone inhlanhla engaka. Wahamba waya eThekwini wathenga izitezi, wahlala nezitezi, wathenga imoto, wathengela osibari bakhe. Kwaba yonke into. And leyo nto dramatizer into eyenzeka la. Lo muntu lo waqala wenza lapha wazobuza ukuthi lokhu kwenzeka kanjani, lokhu kwenzeka kanjani. Uma engayisi iNazaretha wayeseyokubhala phansi. Ngeke uzumangalele ngoba ukhuluma iqiniso. Ngingamangalela umuntu uma engadramatize ngokuthi ubaba mkhulu wandiza ngoba ngabe uyahlambalaza. Kodwa akwazi ukumangalela umuntu uma edramatize ngento eyenzeka. Uzomangalela uthini ngoba ukhuluma ngento eyenzeka kuleli bandla. Noma ubani uyabona ukuthi kulomdlalo umbhali dramatize ibandla lamaNazaretha. Ulenza inhlekisa. Lento yasho ingilosi. Kodwa akakho amanga owaqambile. Ngoba okwenzeka kulomdlalo
vele kwenzeka kuleli bandla. Umbhali wenekela umhlaba ukuthi noma ubani azibonele ukuthi leli bandla elihlale lizikhangisa ubukhulu balo, kodwa yini ephakathi kulo? Likhona yini izwi lenkosi kuleli bandla? Ekusunguleni leli bandla umprofeti wathi ubuyisela abantu kuJehova, akaze asho ukuthi nguye uJehova. Kodwa namhla selinomndeni wakwaShembe osuthi iwona onguJehova, iwona onguNkulunkulu. Labo Jehova mbumbulu sebecebe bayaconsa, kodwa ngalezi igidi zeminikelo ayikho into abayenzele amakholwa ingasaphathwa yokwenzela umphakathi. Ngokusobala indlela ibandla lamanazi eseliqhuba ngayo is a typical cult. Ngiyazi amasonto angama-cult akajwayelekile lapha eSouth Africa. Ubani ongaphika ukuthi ukuba alivelanga leli bandla lase-NCG ubuNazaretha njengebandla likaJehova ngabe sekuphelile. Kumkhokha kuhlekiswa ngamafoto kaShembe. Lokho osekwenzeka kumkhokha ingilosi yasixwayisa ngakho. Nokho lokho kungikhuluma ngelinye ilanga engokuchachisa. Kodwa nje na ingilosi yathi ningabe nihambe nifaka lamafoto ngoba asenenkulumo edidayo. Yikho nje ungeke ufike lapha hambe sidayisa amafoto, sidayisa nakho manje ama-emblem. Ngoba lamafoto aseshe ezinye izinto manje. Ngike ngabona ku-Facebook isangoma. Sithethise isangoma sibonga ukudla sabonga saselithi egameni likaShembe. Amen. Awungasemoto isangoma lezangoma zasebuhleni. Ngoba phela awusakwazi ukwehlukanisa phakathi kwesangoma neNazaretha. Abanye ke bayaye bethi angingagxeki okwenziwa yilamabandla. Ngibhekane nebandla engiliholayo. Kodwa kwasho kimi ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyobuza kuwe. Kwasho kimi. Ngakho angikwazi ukwesaba abantu ngento engithunywe uNkulunkulu. Uma bethanda bambulale. Mangifa kwezulwini. Kodwa futhi uma uNkulunkulu ethanda ngeke evume ukuthi ngife. Noma ngifile ngoyezulwini. Kodwa njengabafana bakwa-Israyeli abathathu angisoze ngavuma leli bandla likhonziswa iThixo. Ngeke ngivume lokho. AmaNazaretha onke akazi nje ukuthi anginamsebenzi nabo. Uma bethanda bambulale. Uma ngifa kodwa ngizoyezulwini. So one thing engiyaziyo. Ingilosi ike yakhuluma ngalemikhuba esitholakala ebandleni lakaJehova. Yathi leli bandla alibheke ulaka lukaJehova elingabehlela noma nini. LaManazaretha nomholi wawo abaqhubeke nje nalomsangano abawenzayo. Kodwa ngelinye ilanga bohlangana nombhalo odongeni othi mene tekel ufasir. Kosi gobo sise kosi gobo sise lobo Nazaretha Owe
Inkosi ngosiseni kuzulu